Sivalile. Ngiyakubona lo. Ufuna lika Sifisa? Ufuna iqiniso. Yakuzwa sethu hlaza uthi awungifuni wena. Kodwa angazi kanjani la ngekhona uyaqhamuka. Ngiyakubuka. Ngiyakuzwa ngaphakathi ukuthi uyayifuna lento engiyifunayo kodwa uyayilwisa wena. Sifisa ungakulingi. Angisedozola nawe la. Sifisa wososudwesho. Wena waqabula mina kuqala. Wafika wangenyebela wazotshana imizwa la ngaphakathi bengayifuni nokuyifuna. Wena ungenza ukuthi ngikuthande. Mzwa. Uthi uyangithanda. Bangwane, angizwa kahle. Wena uthanda mina? Yebo ngiyakuthanda Sifisa. Kodwa ngiyayizonda leyo mizwa leyo yazi ukuthi ngiyayizonda yazi Ngiyakuthanda. Hlisa umoya. Ngiyakuthanda ngenhliziyo yami yonke nami. hlukana nami. Sethu. Nafondo! Ba! Yey! Nenzani lapha nini? Nana, Ya? Wena futhi sha. angicela umyeke. Nafondo! Wenza yini ukuthi uyilahlele emfaneni ngathi wena ukhuliswa ngekhaya eli-right? Ha? Nafondo usengitshitshi. Yesayilo manje ngiyafunga nazi. Mangiyathembisa Vala umlomo wakho wena ngikhuluma nawe. Yini nagijimela into zabantu abadala nibancane kangaka? Ha? Kodwa uma ngiceba ukuthi akukho kubi osikwenzayo futhi akukho kubi nabantu abancane abathandanayo. Ngicela utheni? Ma. Uyabona wena? Uyabona wena? Manje ngathola ukuthi indodakazi yami ayisesilitshitshi ngenxa yakho. Sochama uphuze. Nizokhokha nomndeni wakho, nokhokha nize nife. Dr. Ngiyathembisa angeze. Yey! Funa ukuthi olivela kuwe mina. Yey, suka phambi kwami. Sambe wena. Yey, ubukane emuva nomfundo.